Zungu. Baba masebuya la. Ngizomtshela yonke into. Awukwazi nje bakho lento. Ngizomtshela nje bakho into njengalena. Ubazi kahle ukuthi usuku olukhulu lo lebandleni. Awuqina wena. Sengikhathele mina qombela baba manga. Angifani nawe ma. Ubaba ngizomtshela iqiniso. Ubaba ngizomtshela yonke into ekumele ukuthi ayazi. Nokubonga mntanami. Maningi amaphutha engikwenzile wona. Engayiqhenyi futhi ngawo. Njengokuthatha leya ntombazane nje emsule ngasilutho. Ngoba nakho ngithi phela ngenzela wena nje mntanami. Konke engikwenzayo Nokubonga, ngikwenzela wena mntanami. Wena wenzela mina? Ngenzela wena mntanami. Wenzela mina? Ha? Nokubonga. Ma, uma wami uyangizala. Kodwa wena umuntu ongizisa ubuhlungu. Ngabe uyangithanda. Uyangivikela. Kodwa wena ma. Uyongilahle emabhubhe sinafana nomamzowe. Uma wami ongizalayo ma. Ngenza kanjani into ebuhlungu kanje kundodakazi yakho? Ngiyeke futhi ma ngiyeke. Nokubonga. Ma ngiyeke. Ma. Aw. Sana sam. Amasudu akho ngiwayise dry cleaner ke wonke. Ya. Ngiyathemba ukuthi konke lokho akwenzanga ngethemba lokuthi mhlambe ucabanga ukuthi ngizoke ngilibhade lapha kulela hlathi leni. Hawu kodwa sisanda sami. Yazi into usuke uzowakuphusha nazo icathulo zakho la. Angajabula phela mangase sihambe sonke siwumndeni kodwa khulekani. Usuku olukhulu namhlanje bathenjini. Siyababongela ke. Awukhulekani. Yazi ukuthi umthemba ngajabula kanjani futhi angathanda ubona umndeni wakho ubumbene. Nami futhi ngiyakufuna ukubona lokho sobathathu nje sithokozile. Khulekani. Ngiyacela wonke umuntu uyayidinga imfudumalo yomndeni. Nomkhosi mina ngifudumele kabi ke nje mawungibuka njengamanje. Mina phela nomkhosi futhi angifani nawe. Mina ngiyazazi ukuthi ngubani, ngiyazazi ukuthi ngumzalwane, mina ngisindisiwe. Kodwa khulekani ngokuya nje emcimbini owodwa. Owodwa nje omsulu angeke ube nalutho. Hey wena Mkhosi, uyazibona kodwa wena uthi unjani njengamanje? Impumela phela leyo kuye emcimbini owodwa. Nansi. Ngoba waqala kanjani wena? Waqala ukuthi uye emcimbini lokho uye emcimbini yakhona, uye emcimbini kakhona. Kanti labantu bayangimimilita laba uzozungene twa kule mgodi wabo. Mina ngeke ngifane nawe Nomkhosi. Angilibhadi lapho.